Dansa Mihlali! Leli bhuku libhalwe ngu-Amy Ayres, izithombe zalo zidwetshwe nguKuthi Ngqayimbana, lihlelwe nguMadonna Fechtman, lifundwa nguSiphiliselwe Makhanya. Leli ibhuku elitholakala kwi-bookdash.org. Sesisondele isikhathi sekhonsathi enkulu yesikole. Zonke izingane zithokozile njengoba zizilungiselela, kodwa hhayi uMihlali. Ukhathazekile ngokuthi uzozikhohlwa izitebhu zomdanso wakhe. Ngizokusiza ngokuzilolonga ekhaya. Ngifisa sengathi le khonsathi ingangenzeka. Hayibo, kanjani? Usuku lwekhonsathi selusondele. Ugogo ukuthumelele isipho. UMihlali ukhathazeke kakhulu ngekhonsathi ukuthi angavula izipho. Mhlawumbe angalunguza phakathi. Izicathulo ezinhle kangaka zokudansa ezivela kugogo. Ugogo wayengumdansi oqavile. UMihlali uyazilolonga esikoleni nasekhaya. Udansa ngisho nasemaphusheni akhe. UMihlali kumele aphumule. Ikhonsathi enkulu ikusasa. Usuku lwekhonsathi, uMihlali udanse kahle. Bekumnandi kakhulu. Isimanga, ugogo ufikile ezobukela umdanso kaMihlali. Ngidanse njengawe gogo. Hawu, wenze kahle kakhulu. Ngumdanso oqave kunabo bonke engike ngabababona.